EkaJakobe ukuqala ivesi elokuqala. uJakobe inceku kaNkulunkulu neyenkosi uJesu Kristu uyakhonza kuzo izizwe eziyishumi-nambili ezihlakazekileyo. Bazalwane bami, nxa nehlelwa izilingo ngezilingo anothi kungukuthokoza kodwa, nazi ukuthi ukuvivinywa kuwukukholwa kwenu kuveza ukuthakazeleka. Kuveza ukukhuthazeleka, kepha ukukhuthazeleka makube nomsebenzi opheleleyo ukuze nibe ngabapheleleyo nabangenacala, abangasweli lutho. Uma-ke kukhona kini oswela ukuhlakanipha, makacele kuNkulunkulu obopha bonke ngobuhle, engajakadi, khona uyakuphiwa. Kepha makacele ngokukholwa, engangabazi ngalutho, ngokuba ongabazayo unjengedlambi lolwandle eliqhutshwa ligujiswa ngumoya. Ngakho makangasho lowo muntu ukuthi uyakwamukeliswa utho iNkosi, umuntu onhliziyo mbili, oguquguqukayo ezindleleni zakhe zonke. Umzalwane ophansi makazincome ngokuphakama kwakhe, kepha oyisicebi makazincome ngobuphansi bakhe. Ngokuba njengembali yotshani uyakudlula, ngokuba ilanga liphuma libalele libunisa utshani, imbali yayo iwele phansi, nobuhle besimo sabo bunyamalale. Kanjalo nesicebi siyakudlula ezindleleni zaso. Ubusisiwe umuntu okhuthazelayo ekulingweni, ngokuba esivinyakeni uyakwamukeliswa umqhele wokuphila othenjisiwe yiNkosi kwabayithandayo. Umuntu oyengwayo makangasho ukuthi ngiyengwa nguNkulunkulu, ngokuba uNkulunkulu angeyengwa ngokubi, naye uqobo akayengi umuntu, kepha yilowo nalowo uyengwa ehuhwa ngezakhe izinkanuko. Ehungwa, uma inkanuko isithathile ibeletha isono, nesono sesiphelelisiwe sizala ukufa. Ningadukiswa bazalwane bami abathandekayo. Izipho zonke ezinhle neziphiwo zonke ezipheleleyo zivela phezulu, zehla kuye wokukhanya okungekho kuye. Ukuguquka nesithunzi sokuphenduka ngokuthanda kwakhe kwasizala ngezwi leqiniso, ukuze sibe ngabokuqala bezidalwa zakhe. Niyakwazi lokho, bazalwane bami abathandekayo. Yilowo nalowo muntu makasheshe ukuzwa, aphuze ukukhuluma, aphuze ukuthukuthela, ngokuba ulaka lomuntu alusebenzi ukulunga kukaNkulunkulu. Ngakho lahlani yonke insila nokubi okuvamileyo, namukele ngomoya omnene izwi elitshaliweyo elinamandla okusindisa imiphefumulo yenu. Yibani ngabelenzayo izwi, ningabi ngabalizwayo kuphela, nizikhohlise. Ngokuba uma umuntu engolizwayo izwi engesiye olenzayo, lowo ufana nomuntu obuka ubuso bakhe bemvelo esibukweni, ngokuba uyazibuka, amuke akhohlwe masinyane ukuthi wayengonjani. Kepha obukisisa emthethweni opheleleyo weNkulunkulu nohlala kuwo, engesiye ozwayo nje akhohlwe, kodwa engowenzayo asebenze, lowo uzakuba ngobusisiweyo ekwenzeni kwakhe. Uma umuntu esho ukuthi uyikholwa, engabophi ulimi lwakhe kungathi ngetomu, kodwa ekhohlisa inhliziyo yakhe, ukukhonza kwalowo kuyize. Ukukhonza okumhlophe okungenabala phambi kukaNkulunkulu uBaba yilokhu: ukuhambela izintandane nabafelokazi osizini lwabo, nokuzigcina kungabi yicala lokwezwe. EkaJakobe wesibili ivesi elokuqala. Bazalwane bami, ukukholwa kwenu yiNkosi yethu yenkazimulo uJesu Kristu makungabi nokukhetha abantu, ngokuba uma kungena esinagogeni lenu umuntu onendandatho yegolide nezingubo ezicwebezelayo,
kungene nompofu onezingubo ezimbi, nimbheke ogqokile izingubo ezicwebezelayo, nithi, hlala lapha wena kule ndawo enhle, bese nithi kompofu, ima lapho wena, noma hlala phansi kwesinabelo sezinyawo zami. Anikhethi yini nibe ngabahluleli abanezizindlo ezimbi na? Yezwani bazalwane bami abathandekayo, uNkulunkulu akathinganga yini abampofu ezweni babe ngabacebileyo ekukhokhelweni nezindlalifa zombuso awuthembisa bona abamthandayo na? Kepha nina namduduza ompofu abacebileyo abanencindezelo yini, abanihudulela emacaleni na? Abahlambalaza igama elihle enibizwa ngalo na? Kepha uma nigcina umthetho wobukhosi ngokumbhalo wokuthi, wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena, nenze kahle. Kodwa uma nikhetha abantu nenza isono, nilahlwa ngumthetho njengabaweqayo, ngokuba ogcina wonke umthetho kepha akhubeke kowodwa unecala kuyo yonke. Ngokuba yena owathi ungaphingi wathi futhi ungabulali, uma-ke ungaphinga kepha ubulale, ungoweqa umthetho. Khulumani kanjalo, nenze kanjalo njengokufanele abakwahlulelwa ngomthetho wenkululeko, ngokuba ukwahlulelwa okungenasihawu kuyakumehlela ongenzi isihawu. Isihawu sizigabiso ekwahlulelweni. Kusizani, bazalwane bami, uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi na? Ukukholwa kungamsindisa na? Uma umzalwane noma umzalwanekazi behamba beswela ukudla kwemihla ngemihla, kusho omunye kini kubo ukuthi, hambani nibe nokuthula, nifudumale, nisuthe, kepha ningabaphi lokho okudingwa ngumzimba, lokhu kusizani na? Kanjalo-ke nokukholwa uma kungenayo imisebenzi kufile ngokwakho. Kepha omunye uyakuthi, wena unokukholwa, mina nginemisebenzi. Ngibonise ukukholwa kwakho ngaphandle kwemisebenzi, nami ngizakukhombisa ukukholwa ngemisebenzi yami. Wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye na? Wenza kahle, namadimoni ayakholwa athuthumele. Kepha wena umuntu ongelutho uyathanda ukuqonda ukuthi ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kuyize na? Abrahamu ubaba wayengalungisiswa yini ngemisebenzi enikela ngendodana yakhe u-Isaka e-althare na? Uyabona ukuthi ukukholwa kwasebenza kanye nemisebenzi yakhe, nokuthi ukukholwa kwapheleliswa ngemisebenzi. Kwagcwaliseka umbhalo othi, kepha u-Abrahamu wakholwa nguNkulunkulu, kwabelelwa kuye ukuthi kungukulunga, kwabiza ngokuthi umhlobo kaNkulunkulu. Niyabona ukuthi umuntu uyalungisiswa ngemisebenzi, kungekokukholwa kuphela. Kanjalo-ke noRahabi isifebe wayengalungisiswa ngemisebenzi yini, ezamukele izithunywa eziphumisa ngenye indlela na? Ngokuba njengalokhu umzimba ngaphandle komoya ufile, kanjalo nokukholwa ngaphandle kwemisebenzi kufile.